Mina kaThando sengabangwa nezibi, sekubona ngokusa kubongwa kusile ngisaphila. Inhliziyo yami seyaphenduka isigcawu senkantolo, amacala engiwaqula mihla namalanga ngiyasaba. Isikhundla nesikhundla engifika kuso zakwethu bayangethuka futhi ngesinye isikhathi bayangiketula. Sekuthi noma ngithola ithuba ngizazi angakhile ngiqashile, umastende wothanda angafika noma inini agqoshula umjondolo engifihle kuwo ikhanda. Nalapho ngikhona njengamanje sengilithengile ithikithi eliya kaNhliziyo ngize. Okubuhlungu-ke bangifihlele usuku lokuhamba kwendiza, angiyazi iyosuka nini nokuthi iyongibeka kuphi. Xola nhliziyo yami. Inhliziyo yami salusa uxola hleze ugcine ubeyishayisa endukwini, sebemthathileke usehambileke. Inhliziyo yami nakancane ungabe usakhala, indawo yakho sebeyithathile ungabe usakha la. Hleze wenze kancane ubucisha ububhala, kanti usathane uyanyonyoba kwahlasela ububha la. Ubukhaluza ube nesibibithwane ungenamsizi, amagama owabeka mhlazane ushela asacisha hleze wabhala ngepeni lomsizi. Imbongi yabantu.